Siyabonga Jehova kwa-Israyeli. Igama lakho likhulu Nkosi emhlabeni wonke. Baba, ligcwele umhlaba wonke igama lakho. Alikho elifana nalo, Nkulunkulu ohlelemba amagebhugebhu. Simakade, izwi lakho limnandi, izwi lakho liyaphila kithi. Igama lakho Baba lisilande kumnyameni, lisilethe ekukhanyeni. Igama lakho, igama lakho lisibane endleleni yethu, liyasikhanyisela igama lakho Baba wethu namandla. Khona igama emhlabeni, hayi igama lakho Bawo. Awu idwala Baba wethu namandla, uyisiphephelo kithi. Uthi uPetros, masingasuka kuwe singayaphi? Ngoba amazwi okuphila kuwe Baba, sidinga ukuphila kuwe ngoba wena ungamazwi okuphila. Sibongile ke Baba entambama, Baba wethu namandla, abantwana bakho balande kude, ubakhipha odakeni uSathane wethu uqedile ngabo. Baba wethu namandla, wabalanda ebumnyameni lapha bavalele khona uSathane. Baba, egameni leNkosi Jesu, siyabonga Moya Ingcwele nasentambama ukuba noNkulunkulu onjengawe. Senzele umusa, phinde ukusibumba Nkosi, ngoba size ukuzobunjwa uwe Baba, ukuze sibe yilento ifunayo. Baba wethu namandla, egameni leNkosi Jesu, senzele umusa egameni likaJesu. Kule khathi zokugcina fanele ubukhosi nodumo namandla nezibongo. Siyabonga Baba, thatha indawo Moyingcwele, siyithuluzi lakho thina okhuluma ngalo Nkosi kulomhlaba kulesi sikhathi samanje. Sivumele Moyingcwele kuyenza intando yakho, sikulandele endleleni yonke Baba, egameni kaJesu. Siyabonga ke Baba, dumo namandla nobukhosi ngobakho, kukufanele, egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lizawuthi amen. Amen. Haleluya. Amen. Sithathe lelithuba sibingelele inceku zikaThixo, mama, obaba, egameni kaJesu. Sibonga ukuphinde sihlangane ngalolu suku lanamhlanje. Haleluya. Sibonga umusa ukuthi uThixo usasivulele umnyango ukuthi sikwazi ukukhuluma izwi lakhe kulezikhathi zokugcina. Haleluya. Mfundisi Msweli, ngikhumbuza ubaba wami. Yena izulu inculo lami ithethelelwe izono zami, uJesu wafa endaweni yami, izono zami zikude njengenhlukano empumalanga nentshonalanga, zikudele, ushilo njalo akanamanga, ngithemba kuye ngibona nje. Haleluya. Hey, cula ubaba wami athi malilalele izulu. Izulu malilalele. Haleluya. Yazi la madoda ayekholwa la. Ayekholwa. Uyamuzwa uMoses mayethi izulu malingilalele manje. Amen. Ukuthi akasakhulumi nabantu, ukhuluma nezulu. Amen. Ulalelwa izulu lonke. Uyazi mawufika kuleso stage, sekuweli lo mhlaba usawuboni. Hayi, lo mhlaba usawuboni. Ukunyathele kuphinde ukhona uqonde kusesemhlabeni. Ngoba wena usiwa kuleli lizwe. Uhamba kwenani lizwe. Yayihambela indoda. Wawungahlangana naye endleleni maseyixoxa nezulu, ihambe endleleni uhlangane naye uyindlule, uyibingelele sawubona ngakuzwa. Ngoba uyakhuluma uxoxa indaba nezulu. Awu haleluya. Hey haleluya. Yabona uma uke wathatha wanambitha izinto zasezulwini. Haleluya, awubi the same. Hayi, kushintsha i-character yakho. Hayi, amen. Kuyamangaza ikhona elingashintshelwa i-character selithi lithinte zasezulwini. Awu haleluya. Ngoba mase uthinte zasezulwini sekushintsha yonke. Kushintsha the inner being yakho. Isikhomba ukuthi wena usesiwe, awusiwa leli lizwe. So understand kahle izwi malithi alisibo bakuleli. Awu amen. Siyabonga bazalwane. Hey, sibonga uNkulunkulu osisizayo kakhulu. Hey, sibonga imikhuleko. Imikhuleko yenu iyasisiza, iyasinika amandla, iyasinika isibindi sokuqhubeka. Umhlabelelo othini masiqhubekeni, masiqhubekeni bazalwane, singaphela amandla ezulwini. Uyazi leli gama lokuthi ezulwini ulindele. Amen. Glory to Jesus. Hayi. Thiwe ezulwini ulindele. Hallelujah. Hayi, ulindele uNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Uyazi khona abantu abasilindele ngale, kodwa benza nini laba bantu? Bayazi ukuthi bayezwa kodwa benza nini? Oh hallelujah. So base beyi-understand izinto zasezulwini laba abazalwane bathi masiqhubekeni bazalwane, singaphela amandla ezulwini silindele. Cabanga ula yilo mhlaba ulindele ezulwini. Amen. Endaweni engcwele ngcwele la kungangeni khona isela. Uyabona manje siba sikuthanda ukuthi sifothumane lena kuhlala ku You hear what you feel. Lena kuhlala kunjalo, asikho isikhathi okuthiwa namhlanje kuyabanda, namhlanje kumnandi, kuhlala kumnandi nsuku zonke. Amen. Oh haleluya. Kuhlala kumnandi kuleya. Cabanga nje sewubanjwa izinto zakho nomhlaba ubanje eternity. Yazi ngeke ngibakele iminyaka yanyana le nguyo manje ngithi yazi iminyaka lena ayikho manje. La ngiyakhona kuyophela kuyophila i-eternity. Kuyobe kungasakhamba iminyaka. Hallelujah. Nguna naphakade. Kodwa into efanele uyenze ukuthi usebenzele. Haleluya. Ukuthi nje ufane nalento abathi yithini lento efaka la emahashi mawukuhlaba. Efaka e-control ihashi. Amen. Mawulithi hashi, mawulicontrol uthi liyalithi. Into lithi liyale straight. Into alithi hayi. Akukho la complain khona. Awu haleluya. Linegazi linomphefumulo nawo. Kodwa aliphikisani nomuntu. Liyahamba liya lapho liswa. Amen. Haleluya. So nathi kufuneka sigitshelwe umoya ingcwele. Isikhathi sikamoya ingcwele asigibele. Awu haleluya. Ukuthi sikwazi ukuya la afuna ukuthi siye khona. Ngoba uyo uJesu mayesuka lathi ngiye ekhaya. Uthi mangifika le ngicela umoya ingcwele ezi. Uthi uzohlala nani forever. Mayethi forever. Uthi forever usho ukuthi wena fanele uphile kahle noma ingcwele la. So that bakufika isikhathi sokuhamba uzohamba nayo. La uzokusuka umoya ingcwele wena bathi ukusiza. Ngale voice nyana voice encane bengayinaki. Ukuze ngakuzwa. Ngale sewubhekene nawo ubuso nobuso. Umoya ingcwele uwe lo. Jesus. Hallelujah. Amen. Bawungicontrola, kanti bawungiletha la. Ngale nkathi ungikhuza emhlabeni bawungiletha la. Athi wengcwele yes. Ngichaza ubrother ngibe khona la besikhuluma khona. One day maye ekhuluma ngendaba yengilosi. Mawuthi uthi uxoxa nengilosi ithi you are here forever. Amen. Mawuthi uthi hawu manje angel uthi hayi this is forever. Here forever, for eternity. Hallelujah. Hey, Hallelujah. Amen. Forever in heaven. Angeke uphinde uphume, wangena ezulwini, ngeke uphinde uphume. Amen. Khona omunye ubaba, umama uMary, Maria wase-KZN, munye ugogo akhuluma lokhu ukuthi maye eba ne-encounter nezulu, mayefika ngale esejajiwe, mase kuthiwa uyaphuma, angisho ayifakele inwele, enzele inwele, etshintshe inwele ngaleso sikhathi, elungiselela i-marriage, umshado wakhe, wahamba bayomtshintsha inwele eDurban. Uthi manje mase efika ke ngale, wafika kule room, kwathiwa wena uMaria, kwathiwa mayebheka wathi, umuntu uMary esinaye la," bambiza ngegama lakhe uMary nesibongo sakhe, bathiwa sinaye la umuntu omnyama, manje wena uyindiya, kodwa igama nesibongo ngesakho. Jesus. Kodwa inkinga nje ukuthi hayi, haleluya, athi uthi uyazama ukuthi hayi, yini badlali inwele zakho zikhona, abanjengawo abangeni. Uthi immediately makuthiwa suke eduzane nathi, bese uyamthatha lo moya, umlahlela le kuleyo ndlela yobumnyama. Athi mangihamba kuleyo ndlela, kanti kuzofika umkhulu wakhe wafa ekholwa, wangena ezulwini. Uthi manje ma efika ingilosi ngalimthatha, ithi, "Hamba ubheke uMary ukuthi umntana wakho ukuthi ukuphi, unjani." Mayeza afike la, amthole uyahamba kule street lesi esisogweni. Uthi uyahamba, uyakhala la, uthi lesindlela naye ibuhlungu, painful le ndlela ehamba kuyo kwayona. Uthi mayehamba lana, if afika uma umkhulu wakhe, athi kuthiwa ngizokubheka ukuthi unjani. Uthi mayembheka athi, "Hawu, ungihlupheleni, yazi bengihlezi kuphumuleni manje." Le 5 minutes nje ayikhiphe, ayiphumele ezulwini, ukhalela yona. Uthi just the 5 minutes, uthi ungihluphile, ungikhiphe ekuphumuleni, ngiphumule kamnandi, ngihlezi kamnandi kuleya ndawo. Uthi manje kuthiwa ngizobheka wena ukuthi bheka, ngizobheka ukuthi unjani. Uthi manje ngifika, uthi yini lo yenzile, ubani njengawe emzini wami, why ube nje? Uthi uyachaza ukuthi bamenze eDurban, ukuthi kuthiwa ngikutshele ukuthi buyele emva uyolungisa lento oyenzayo. Uthi ujahile, ujaha ukubuyela ekuphumuleni. Uthi ayikho indawo emnandi njengaleyo. Omunye ubhuti wasethembisa naye ube ne-encounter. Uthi ngithe mayehamba kule ndlela kuyo leyo ndlela, uthi kunesinye isihlahla la, lesihlahla uthi umthunzi wakhona, hayi, akekho phakathi ezulwini, ungaphandle indlela yesigogweni, kodwa kunesihlahla esikhona eduzane kwakhona. Uthi ngithe mangidlula kule duze nalesihlahla, uthi kulo mthunzi wakhona ngingahlala years and years la, ngingahaleli ukuya kwenye indawo, kodwa manje akuvumelekile ukuba kuso lesihlahla, angivumelekile ngendlela izinto zasezulwini uNkulunkulu azenze ngakhona. So if we work hard, we will enter there and kusekuphumuleni le, haleluya, ngoba lelizwe kulele nhlupheko. Get it done by faith. Haleluya, egameni lenkosi uJesu. Ngicela ke sithi ukuthi kancane, eyi man, maningi lamavesi engizowafunda namhlanje, haleluya, hey, maningi. Jesus. Kodwa nje awuqale nami lapha kuHezekiah 44, Hezekiah 44. Hey, hey, haleluya. Amen. Ngizofunda nje amavesi ambalwa lapho kuHezekiah 44. Funda them from verse 1. Isihloko sakhona sithi the altar. Ezekiel. Inkonzo yethempeli elisha. Inkonzo Ezekiel yethempeli. 44 awasinasihloko. Wayesengibuyisa ngendlela yesango elingaphandle lendlu engcwele elibheke ngasempumalanga. Number 2. UJehova wathi kimi, "Leli sango liyakuvalwa, aliyikuvulwa, akuyikungena muntu ngalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli." Ungenile ngalo, liyakuhlala livaliwe. Hawu, haleluya. Amen. Jesus. Uhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Yeah. Mayehamba noNkulunkulu bangena ngelinye isango lasemzini ongcwele. Uthi kuleli sango ngoba sekungene mina uNkulunkulu kulo seliyohlala livaliwe. Ngoba kungena inkosi enkulu. Amen. Oh, hallelujah. Jesus. Uyabona umuntu ophethe onama authorities and powers wonke emhlabeni. Ma ecommander funeke kumamelwe izwi lakhe. Amen. Haleluya. Uthi ngoba sengingene uNkulunkulu ngaleli sango ungene naye ungene ngalo Ezekiya kungena uNkulunkulu sekumele livalwe forever. Ngamanye amazwi fanele ni understand ukuthi makhuluma uNkulunkulu Ngikhuluma kuwe ngazo zonke izimiso kaJehova nangayo yonke imithetho yayo. Uqaphele indawo yendlu yokungena nazo zonke izindawo zokuphuma zendlu engcwele. 6. Yes. Uyakusho kuyo indlu ehlubukileyo yakwa-Israyeli uthi, isho kanje iNkosi uJehova ithi, nina ndlu yakwa-Israyeli, mazanele kini zonke izinengiso zenu. Verse 7. Lokhu ningonisile lokhu ningenisile abezizwe abangasokile ngenhliziyo nabangasokile ngenyama ukuba babe sendlini yami engcwele, bayingcolisile indlu yami. Lapho ninikela ngesinkwa sami nangamanoni nangegazi, naphula isivumelwano sami ngazo zonke izinengiso zenu. Yes, ngize kakhulu la verse number 7. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ngize kakhulu la verse number 7. Uma ungamlalela verse number 7 uthi endlini kaJehova engcwele. Hallelujah. Amen. Endlini kaJehova enjani? Engcwele. Kungenisiwe abantu abangasokile. Hallelujah. Bangena endlini engcwele. Kusho ukuthi endlini kengcwele kaNkulunkulu. Kufike kwavulelwa wonke iminyango. Kwangena konke ukungcola endlini kaNkulunkulu. Kwashunyelwa kanti endlini zikaNkulunkulu sekungcolile. Kwangena abezizwe abangasokile ngenhliziyo. Haleluya. Endlini engcwele. Jesus. Kodwa kunabantu abebebekiwe bebelindile kubegadile endlini engcwele. Khona abantu bebelondoloza indlu engcwele. Yibo abavulele ukuthi kungene okungcolileyo endlini engcwele. Hallelujah. uNkulunkulu ubeka abalindi endlini yakhe. Bona labalindi bashintsha indlela kaNkulunkulu endlini engcwele. Bavulela abezizwe, bavulela abantu abangasokile endlini engcwele bangena. Abangasokile ngenhliziyo bangena endlini engcwele. Hallelujah. Amen. Funda ngomsweni ngoba asikayi ndawo. Hallelujah. Phinda lo verse number 7. Number 7. Lokho ningenisile abezizwe abangasokile. Ngoba labangenisa abezizwe abangasokile endlini engcwele. Oh hallelujah. Amen. Yilabo kuthiwa mabagade endlini engcwele. Bona laba bagadile endlini engcwele bavulela abangasokile bangena endlini engcwele. Hallelujah. Amen. Endlini engcwele kwangena abangasokile ngenhliziyo. Hey. Uyazi abantu abangasokile mabengena endlini engcwele benza noma yini. Abayazi indlu engcwele ukuthi iphathwa kanjani. Ngamanye amazwi, abantu abangakholwa baye bavumeleka baba khona endlini engcwele. Amen. Abantu abangaphendukile bakhona endlini engcwele. Abantu bayashumayela endlini engcwele kodwa baphendukile, kodwa bayashumayela. Baphethe igama lokuthi basindisiwe endlini engcwele. Mayethi uNkulunkulu abangasukile ngenhliziyo, abangaphendukanga bakhona endlini engcwele. Hallelujah. Amen. Oh, amen. Amen. Bashumayela endlini engcwele. Hey, hey. Hallelujah. Amen. Endlini engcwele. Kodwa kunikezwe umthetho abantwana bakwaIsrayeli, kwathiwa gadani indlu engcwele. Hey. Abasayigadile indlela engcwele, bavulela ifreeway, benza noma yini endlini engcwele. Hallelujah. Amen. Endlini engcwele. Funda bamswini phinde verse number 7. Okunye siyeke kwesinye isikhathi. Amen. Abangasokile ngenhliziyo nabangasokile ngenyama ukuba babe sendlini yami engcwele. Phinde kahle, ngifuna ivele kahle. Ithi ithini verse number 7? Lokhu ningenisile abezizwe. Ngobani abangenisa abezizwe endlini engcwele? Ithi. Hey. Oh, haleluya. Amen. Endlini engcwele kuvulele bonke abantu abangakholwa, bangena nabo bathi bayakholwa. Oh, amen. Amen. Baze bashumayele endlini engcwele. Jesus. Bafake iy'mfundiso zasezweni endlini engcwele. Bayingcolise indlu kababa. Inkosi yamakhosi. Endlini engcwele. Yeah. Bekumele bakhethwe. Oh, wow. Akusondeli wonke umuntu endlini engcwele. Umuntu ongena endlini engcwele fanele afundiswe ukuthi endlini engcwele kuphilwa kanjani. Endlini engcwele kunomgomo nemiyalo yakhona. Amen. Endlini engcwele kunemithetho yakhona. Awu, haleluya. Ngoba uNkulunkulu wasendlini engcwele unuNkulunkulu onomama. Amen. Amen. Yes. UEzra 9 ukhona. Funda lapho mseni uqede endlini engcwele. Uthi kwenzekalani? Uthini phinda? Lokhu ningenisile abezizwe abangasokile ngenhliziyo nabangasokile. Ake ngithi bazalwane, namhlanje sinebandla elike lahamba phambi kwethu. Sinamadoda kade ehamba ngaphambili kwethu. Kunamadoda esizwile akashumayela endlini engcwele. Ashumayela ivangeli endlini engcwele lasendlini engcwele njengoba linjalo endlini engcwele. Yes, Lord. Oh, amen. Amen. Kwaba khona obhengu. Amadoda ayeshumayela endlini engcwele. Hallelujah. Ayemele iqiniso endlini engcwele. Kwaba khona ongide endlini engcwele. Hallelujah. Bashumayela ivangeli endlini engcwele. Kwaba khona odume endlini engcwele. Hallelujah. Bashumayela ivangeli endlini engcwele. Kwaba khona ochilisa endlini engcwele. Amen. Bashumayela ivangeli endlini engcwele. Hallelujah. Oh, wow. Hayi, haleluya. Amen. Hayi, namhlanje kushumayela impisi endlini engcwele. Hey. Wow. Namhlanje kushumayela igebengu endlini engcwele. Namhlanje kushumayela iphinga endlini engcwele. Namhlanje kushumayela ababulala endlini engcwele. Kwafika abantu hey, ngifuna ukukhuluma ngale verse. Jesus. Ngifuna ukukhuluma ngale verse number 7. Amen. Ukuthi kwenzekaleni endlini engcwele. Yes. Hey. Hey. Namhlanje endlini engcwele kuthengiswa ama-oil endlini engcwele. Oh, wow. Ole. Endlini engcwele kuney'thombe ey'thengiswayo endlini engcwele. Hey. Ole. Endlini engcwele kune-patience chair ekuhlalwa kuzo endlini engcwele. Hey. Jesus. Jesus. Oh, wow. Endlini engcwele kuthengiswa ama-oil, kuthengiswa ama-salt endlini engcwele. Amen. Kunamadoda avulela umnyango endlini engcwele. Amen. Amen. Oh, haleluya. Namhlanje kuney'ntikha ey'fakwe emotweni endlini engcwele, ziphuma endlini engcwele. Haleluya. Namhlanje kunezangoma ey'thwasisa abantu basendlini engcwele. Jesus. Ah. Nkosi engcwele. Endlini engcwele kunabafundisi abayey'nyangeni endlini engcwele. Amen. Bashumayela endlini engcwele, babuye kuyothwala. Endlini engcwele la kungene khona uNkulunkulu, la kungene khona uJehova kaIsrayeli, la kungene khona uNkulunkulu omkhulu kangaka, endlini engcwele sekutholakala yonke lento endlini engcwele. Endlini engcwele sekushisa amakhandlela endlini engcwele. Thengiswa amafutha ama-oil endlini engcwele. Haleluya, kusendlini engcwele la kuhlala uNkulunkulu wakwaIsrayeli lana, kuhlala inkosi enkulu lana. Haleluya, kusendlini engcwele. Endlini engcwele kungena ama-oyili, endlini engcwele sekubhabhadiselwa khona, kunama-swimming pool endlini engcwele. Ayi, kahleni ukudlala ngathi. Ngabe yini ivangeli lababhemu leli? Yini ivangeli labaphostoli leli? Endlini engcwele izinto ishintshile. Haleluya, Amen. Amandla bekade khona endlini engcwele wasekho, aselandwe zangomeni amandla. Laba bashumayela endlini engcwele bayezangomeni, bayobuza kuzo endlini engcwele. Kusendlini engcwele la. Endlini engcwele kusebenza imithi. Namhlanje endlini engcwele kusebenziswa imithi, iyona nje inyangeni imithi endlini engcwele. Kusendlini engcwele la musi la, kusendlini engcwele la, la kuhlala uNkulunkulu wakwaIsrayeli la, la kuhlala uJehova uSibawoti lana, la kuhlala omdala weyinsuku lana, la kuhlala umdali wezulu nomhlaba. Kwenze njani kwayolanda izangoma zazothwalisa abafundisi? Bathwalela ukuhamba ngemoto edurayo endlini engcwele. Sendlini engcwele la, sazi ukuthi la kukhonza igama eliphezu kwamagama onke, la kudunyiswa igama eliphezu kwamagama onke, la kukhonza uJehova uSibawodwa, umdali wezinto zonke. Kusendlini engcwele la, kwagijinywa kwayiwa inyangeni endlini engcwele. Haleluya, lana kwakusindiswa abantu, basinde la. Amen. La kwakuvuka abantu la endlini engcwele. Namhlanje sekufekwa namalokhuza nama-healing endlini engcwele. Hey. Kusendlini engcwele la, indawo kaJehova lena. Haleluya, nezangoma sezidlalela la endlini engcwele ngoba zivulelwe ngamadoda angafuni ukuhamba ngobungcwele endlini engcwele. Sendlini engcwele la, kusendlini engcwele la. Lena yindlu kaSimakade, angeke sathula umhlaba udlala ngegama likaJehova wethu endlini engcwele. Amen. Hey. Haleluya, sendlini engcwele la. This is the holy place of God, akusindawo yokudlala lena. Haleluya, kusendlini engcwele. Haleluya, sendlini engcwele la. Akuthe makungena uJehova, engena ngomnyango, wathi lesi gate engene ngalo alisenakuphinda livule, liyahlala livaliwe ngoba kungena inkosi enkulu enamandla. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yeni lomdala wethu. Lena inkosi eyilwelayo, Amen. ayidingi ukulwelwa ngabantu. Namhlanje abantu ngathi yibo abalwela uNkulunkulu. Jesus. Akasenamandla owethu uJehova. Haleluya, ngoba kunamadoda akhipha uJehova wethu endlini engcwele yazofaka iy'thixo uNkulunkulu. Babe. Yezizwe. Hey Lord, usixolele simoya. Haleluya, kusendlini engcwele. Amen. Kusendlini engcwele. Amen. Funeka kubuye leya nto abayikhiphile la. Yes, Lord. Labathakathi babafundisi funeka kuphume bona kusale kaJehova. Yes. Labafundisi abathi bayashumayela kanti abathakathi inyanga la kusendlini engcwele. Oh. La kusendlini kaSimakade la. Leyinyanga zabafundisi nabaprofethi abathi bangabaprofethi kanti izinyanga sendlini engcwele la. Akusebenziswa muthi kulendlu. Amen. Jesus. Oh. Lana sesabi Sathane la kusendlini engcwele la. Yes. Masisephakathi endlini kaJehova khona uJehova wethu akhona akekho ongamelana nathi. Hallelujah. Sendlini engcwele la. Yes. Oh. Haleluya. Amen. Jesus. Oh, wow. Awufunde le Bible, lithini le Bible la? Let's go. Lokhu ningenisile abezizwe abangasokile ngenhliziyo. Uyabona abantu bangenisiwe endlini engcwele. Kunamadoda afika ngenisa abantu abangcolile endlini engcwele. Ukuze bazongcolisa indlu engcwele. Kusendlini engcwele la. Wow. Oh, usixolele. Kunabafundisi abathengisa ngevangeli ngenxa yemizi nangenxa yemali. Ngoba ziwu-3 izinto ey'shaya amadoda kulesikhathi esikuso. Jesus. One, bashawa i-pride kuyoqala. Bane-pride ungathi sebafikile ezulwini. Jesus. Oh, wow. Jesus. Number 2, bashawa isifazane. Bayahamba esifazaneni bathanda isifazane. Yes. Kodwa bathi bakhonza ongcwele kaIsrayeli. Haleluya. Amen. Thanda imali. Amen. Futhi siba namhlanje abathanda imali. Jesus. Wow. Bathengise ngevangeli lasendlini engcwele ngenxa yemali. Oh. Oh, usixolele simoya. Kusendlini engcwele la. Oh, usixolele simoya. La kusendlini engcwele la. uJesu uma esesiphambanweni. So uJesu uma eku 40 days fasting. Amen. Mayephuma fasting wavela uSathane. Yes. Wathi ngiyabona ulambile esukela uNkulunkulu. Oh, Jesus. Ebuya ku 40 days fasting. Wamqonda ngqo. Mawindodana kaNkulunkulu. Awuphendule lamatshe labafundisi banamhlanje baphendula amatshe ngenxa kaSathane. Yes. Ubhizi ubaphendula amatshe. Uthi mabaphendula amatshe ngoba balambile endlini engcwele. Awu haleluya. Amen. Oh, Uthi mabaphendule manje ukhuluma noNkulunkulu. yes. Uthi uJesu kulotshiwa umuntu akayiphila ngesinkwa kuphela. Yeah. Kodwa nangamazwi avela emlomeni kaThixo. Amen. Abantu abake baphiliswe ngamazwi avela emlomeni kaThixo. Amen. Wow. Baze bangazokwakhela abantu ey'ntweni ey'phathwa ngesandla. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Sendlini engcwele la. Amen. Amen. Endlini engcwele kunemigomo yakhona Yes, Lord. ekumele ilandelwe yokukhonza uThixo. Sendlini engcwele la. Amen. Wow. Uthi phendula manje. Uthi uJesu kulotshiwe it is written. Hallelujah. Asiphili ngesinkwa sodwa. Amen. Hallelujah. Ake sake sibhisashumayeza abantu ukuthi balethe umnikelo endlini. Abantu abathintwa uSimakade baletha umnikelo ngokuthintwa uSimakade. Amen. Hayi baloko behudulwa ngemva la. Bethuswa kuthiwa bazofa uma benganikeli. Bazogula uma benganikeli. Akho prosperity babenganikeli. Iqhamuka kubo iqhamuka uSimakade prosperity. Hey. Jesus. Ngeke prosperity akusiyo abantu. Amen. Akekho umfundisi okwazi ukwenza abantu baprospera Hey. ngaphandle kaJesu. Okuyena obusisa abantu. Izibusiso zonke ivela kuye. Sendlini engcwele la. Ukuze ngibusise hlale ebungcweleni. Hallelujah. Package mawuthola uJesu. Thole yonke ipackage yasezulwini. Amen. Thank you, Jesus. Oh hallelujah. Amen. Jesus. Thola yonke ipackage yasezulwini mawunoJesu. Amen. Ezulwini ikhona yonke into. Hallelujah. Nezibusiso ikhona. Nengcebo ikhona. Kodwa uhlale engcebeni uhlala kusimakade. Amen. Hlale ebungcweleni. Sendlini engcwele la. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthi okwesibili uthi awuyiphose lapha. Uthi kulotshiwe. Hallelujah. Amen. Kulotshiwe. Uma uyindodana kaNkulunkulu awuyiphose lapha. Yes. Uzawuthuma indlilosi. Hallelujah. Laba bamanje abafundisi sebeyenzile zoyi-3 lezinto. Hey. Hey. Oh. Labafundisi abashumayela manje Hey. bayenzile yonke lento bethunywa uSathane. Jesus. Balalela ivoice kaSathane bayayenza lento abayitshela yona. Mayethi abaphendula isinkwa vele bayazama ukusiphendula. Hey. Kanti yila beshintshana khona nesoni yabo. Hey. Oh. Mayethi abayiphose bayayiphosa vele bagcine sinamandla. Amen. Baze bazidlise nabantu utshani ngenxa yokuthi bathi banamandla. Bafake nama resurrection la bathi bavusa abantu beqamba amanga. Hey. Oh, sincede baba. Hey. Bathi labanamandla ngefish oil. Hey. Noma ungayilanda kwa-Israyeli ayikho i-oil enamandla la. Igama likaJesu elinamandla. Amen. Noma ungayilanda eNigeria ayikho i-oil enamandla la. Igama likaJesu elinamandla. Hallelujah. Oh, wow. Kunjalo. Noma ungawalanda kwa-Israyeli amakhandlela wakho amakhandlela anamandla la. Igama likaJesu elinamandla la. Hlala ebungcweleni wena. Uzobona amandla kaSimakade. Bahamba bafaka iy'tika emotweni bathi iy'tika izovikela abantu akho sitika izovikela abantu la. Igama likaJesu elinamandla. Into engasathani zonke lezi. Endlini engcwele. Hey. Jesus. Zashintsha izinto endlini engcwele. Kwaqhamuka igebengu zashumayela amanga endlini engcwele. Hey. Hallelujah. Jesus. Sendlini engcwele la. Amen. Phila ngobungcwele endlini engcwele. Amen. Endlini engcwele kuphila ngezwi lakhe. Amen. Hawu hallelujah. Amen. Awufundela msweni uqede la. Jesus. Hey. Lokhu ningenisile abezizwe abangasokile. Uyabona abantu abangenisa endlini kaThixo bengasokile. Bafika bashintsha indawo endle indlela indlela indlu kaNkulunkulu. Bayenze ibe yiba indawo yey'thombe. Bayenze ibe indawo yey'thixo. Inkinga bangenisa abantu abangasokiwe. Shumayela kusokwanga labantu. Abazani noNkulunkulu kaIsrayeli. Yingakho bezoza ney'tikha bathi abantu abathenge ama-oyili la abathenga ama-fish oil la abathenga yonke le nto abanayo abanayo yini nje yini ibiza yini igama lalezi zinto zenu kunegama lakhona eliwabizayo ukuthi ngaba ipackage yakhona kanje haleluya Amen. Uze bandleni usendlini kaNkulunkulu uzothenga iy'thombe. Uzothenga ama-product la endlini kaThixo. Hey. Hey. Asisebenzise manje product kusendlini kaNkulunkulu la. Amen. Sizokhonza uThixo la. Hallelujah. Wena uyagula ora ugula uyazokusindisa. Hallelujah. Akusiyo lama package wena yini? Ama-products. Siyo lama product. Jesus. Athengiswe endlini engcwele. Amen. Inkinga ngizwangena igebengu endlini engcwele. Kwangena amasela angenaNkulunkulu. Hey. Nenhliziyo yawo ayiphendukanga. Bazothengisa iy'thombe la. Bazothengisa ama-product la. Kusendlini engcwele la. Kuphilwa ngensindiso la. Hallelujah. Abayeka insindiso bayibahlula. Yes. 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 Lo Insindiso bayibahlula bayeke sihamba ngokukholwa la. Amen. Hallelujah. La sihamba ngani lana? Siyakholwa la. Hallelujah. Asiphathisa abantu ama-product la. Amen. Siyakholwa la. We believe here. Jesus. We have faith to our Lord, the one who died and Izinto ey'phathwayo la. Amen. Sendlini engcwele la. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Oh, Nkosi. Haleluya. Amen. Kusendlini engcwele la kungena uJehova la. Yes, Lord. Angasithi singene noJehova singene nama-product la. Asithengisi ma-product la. Amen. Ama-product ngawabantu abangakholwa. Hey. Hayi lama-pretenders athi asindisiwe kanti ama-pretenders. Amen. Aletha ama-product avule umnyango wokuzofaka ama-product endlini engcwele. Jesus. Kusendlini engcwele la. Hallelujah. Haleluya. Amen. Kusendlini kaJehova la. Glory to Jesus. Mayibahlula inkolo yobuKristu abantu abayiyeke. Amen. Mayingabe iyangihlula inkolo yobungcwele ngiyiyeke. Ngingazothengisa izinto engathengiswa la endlini engcwele. Amen. Jesus Christ, ufike ngevangeli. Haleluya. Amen. Sendlini engcwele la. Hallelujah. Jesus. Funda funda bamsweni. My God. Phinda. Lokhu ninge. Awubuyele verse number 6 kuqala. Awubuyele verse number 6. Uyakusho kuyo indlu ehlubukileyo yakwa-Israyeli. Indlu enjani lana? Ehlubukileyo. Into eyenze ukuthi le ndlu yakwa-Israyeli ibe indlu ehlubukileyo. Basuke bafaka izinto uNkulunkulu angashongo ukuthi abayifake. Amen. Yes. Ezingcolileyo. Yindlu enjani le ehlubukileyo? Uyabona abahambe noJehova, abazana noJehova wakwa-Israyeli, abafaki izinto ezingasizo zasendlini engcwele endlini engcwele. Amen. Akusikho sendlini engcwele la. Kukhona. Sifaka ama-product la endlini engcwele. Sithengisa amakhandlela thina la endlini engcwele. Siyeka ivangeli likaKristu sothengisana nesibhizi ngey'dikha la. Uzithatha. Amen. Uzithatha. Sibe bhizi ngey'kipa ey'bhaliwe la endlini engcwele. Endlini engcwele sihambe sithengisana nayo yonke lento ethengiswayo namhlanje emhlabeni. Endlini enjani? Haleluya. Amen. Umehluko ukuthi sisindisiwe sobonakala ngani ezweni. Uma nathi sesithengisa ama-product ensindisweni lesafelwa uKristu lo wavuka ngosuku lwesithathu, sitholakale sesithengisa lezi zinto thina. Sekumele kube nomehluko, kubonakala ukuthi sibonakale ngani ukuthi thina singabasindisiwe, sihamba ngobungcwele. Uma sitholakala sithengisa idikha lezi. Soze sibonakala. Haleluya. Amen. Endlini enjani? Amen. Manje lana ka uJesu baya uSathane uza lento eziwu3. One uthi makaphendula amatshe awenze isinkwa ngoba kusendlini engcwele, bayawaphendula namhlanje amatshe. Hey, Jesus. Number 2 uthi mabayiphose ukuze bazothuma ingilosi zibabambe bangawi, bayayiphosa vele. Balalela ivoice kaSathane. Uyise wami. Jesus. Number 3 uthi konke lokhu, the kingdom of this world belong to him. Uthi I will give whoever I want to give according to, hallelujah, as provided you bow down to him. Amadoda amaningi agcwele umhlaba sewabowa down kuSathane ngoba kwenza i-exchange in the mountain. uSathane uthi lethi isoni yakho wozokhothama kimi, ngizakunika the glory of this world. Amen. Ngizakunika ingcebo yonke yalo mhlaba. Haleluya. Endlini enjani? Amen. Amen. Jesus. Haleluya. Yeah, Nkosi. So amadoda amaningi enze exchange in the mountain. uSathane uthe I give you this, you give me this. Haleluya. Amen. Ngoba uSathane mayithi ngizokunika konke uma ukhothama kimi, provided I will take your soul. Awazi wena ukuthi usuphefumula ngakathi kuba ne-exchange in the mountain. Usuke usuku-exchange ngesoul yakho. That's why benze kunzima kangaka ukuphenduka kwabantu ba these days. Yes. Ngoba benze exchange in the mountain. Hey, Nkosi Jesu. Akekho uSathane akula akukunika for free la, ikho into kaSathane free. Usathane wenza sure ukuthi once wakuthola funeka athole i-soul yakho permanently. Uyazi ukuthi i-soul yakho kuye i-worth billions, i-worth the blood of Jesus. Kuthi wathola umuntu oyedwa usathane, uJesu uyakhala endlini engcwele. Haleluya. Siyofika lapha kuleyo Ezra. Awufunde umfundisi la. Isho kanjena inkosi uJehova ithi, nina ndlu yakwa-Israyeli, mazanele kini zonke izinengiso zenu. Ini? Zanele kini lezo zinengiso zenu, ngezena akusizo zami. Uthi uNkulunkulu mazanele kini. Yes. Hayi, haleluya. Amen. Zinengiso zaba zenu. Yini enichuzile ukuhamba noSathane? Yes. Abantu ngalekathi benze exchange in the mountain, bayikhethele bona ukuhamba noSathane. Bakhetha ukushiya uNkulunkulu wabo. Ngoba uNkulunkulu wabo uthi hambani ngobungcwele. Haleluya. Amen. Funda kwamsweni siqede la ngoba ngangiqedele chapter. Lokhu ningenisile abezizwe abangasokile ngenhliziyo nabangasokile ngenyama ukuba babe abasokile ngenhliziyo futhi nasenyameni abasokile. Haleluya. Insindiso yabo yala emlomeni, ayikho enyameni, ayikho nakumphefumulo. Abasokile enhliziyweni, abasokile nasenyameni. Amen. Kodwa bayashumayela, kodwa awu, akukasokwa lo muntu, akasokiwe enhliziyweni, akasokiwe futhi nasenyameni. Haleluya, haleluya. Siyathandaza la. Amen. Yeah, Jesus. Haleluya. Amen. Bayashumayela kodwa basokiwe enyameni futhi abasokiwe nasenhliziyweni, ngoba ikholwa fanele lisokwe both, lisokwe enyameni nasenhliziyweni ikholwa. Hallelujah. Uyazi khona liyasoka, lisokwe enhliziyweni. Circumcise your heart and your flesh as well. Hallelujah. Uzuba ikholwa elisindisiwe lihamba ngobungcwele. Circumcise your heart and also your body. Amen. Bese uba i-perfect child of God. Hallelujah. Sewusoka enhliziyweni, wasoka nasenyameni. So amakholwa namhlanje awasokiwe enhliziyweni futhi awasokiwe nasenyameni. Inyama iyabacontrola. Awu, haleluya. Abacontrolwa uNkulunkulu, bacontrolwa inyama. Abasokiwe enhliziyweni futhi abasokiwe enyameni. Ikholwa kodwa lona liyashumayela lize liqeqebule. Awu, amen. Kuze kushise phansi uze ukuthi cha, lena liyashumayela ikholwa, kodwa inkinga lisokiwe kuphi? Enhliziyweni nasenyameni. Ikholwa elingasokiwe. Uyabona ikholwa lingasokiwe liyinkinga, liquestiona into eyiningi la endleleni, liquestiona leze liquestione nezambulo ze-end time, ngoba ikholwa elingasokiwe enhliziyweni alisokiwe nasenyameni. Jesus. Haleluya. Amen. Hayi, kwakhiwa ikholwa, kholwa liyakhiwa, liyaprunwa ikholwa, liyalungisa ikholwa. Hawu, haleluya. Lento engikhothila ngesayifunda phela manje, uyabona, kodwa mthweni awuyofunda lapha ku-chapter 15 kuJohn. John 15. Awufunde kwesine lapho, ngoba ngathi sosuke sithatha isikhathi eside futhi lapho. Angisho kwakhiwa ikholwa la efanele liyongena ezulwini, efanele lisokwe kuphi? Enhliziyweni nasenyameni. Uyabona ikholwa lisokwe enhliziyweni nasenyameni, uyabona manje ne-dressing code yalo liyakhomba ngoba lisokiwe nasenhliziyweni, lisokiwe nasenyameni, lisokwa both phakathi nangaphandle. Hhayi lasokwe kanye endaweni eyi-one, khona funeka lisokwe ngaphakathi nangaphandle. Amen. Ngoba insindiso yinto yangaphakathi nangaphandle. Amen. Hawu, aleluya. Lisokwe enhliziyweni, lisokwe enyameni. Amen. Jesus. Hey. Icule le ngoma ethi ivangeli limnandi. Amen. Sishayile. Kholwa liyalungisa. Liyakhuliswa, liyaprunwa ikholwa, lisokwa ngaphakathi, lisokwe nangaphandle, lisokwe enhlizweni, lisokwe nasenyameni, bese kuba ikholwa. Amen. Liyongena kanjani ikholwa ezulwini lingasokwanga enhlizweni? Liyojika egethini lasesokweni lasezulwini. Yes. Liyofika lifike egethini kuthiwe awungeni phela wena. Inhliziyo yakho beyingakalungi. Jika egethini. Singabi ngabakhona ujika egethini le. Hallelujah. Ngeke sibe ready. Amen. Sithi nasiqhamuka lapho uzwe la ukuthi ngiyangena la. Amen. Hallelujah. Uthi usahamba uyafika la uyibheka ukuthi umhle kanjani. Hey, hey, hey. Hlale namajuba ngapha. Hey. Ahlale la hambe nawe guide. Mawuthi hlesa amajuba aye control. Yongena egethini lasezulwini ngaleso sikhathi. Ingilozi zikubona uza ukuthi hayi lo uyangena. Dala ishilo siyasitayela. Sifune nokushaya impempe ungakangeni usayisa. Gate lakho livukele livulekele from the distance. But seleyo sebeyenza nje confirmation yokuthi vele mawungena egethini kadlula. Ngoba uyikhona elihlosolo elisokwe kuphi? Enhlizweni. Amen. So lekholwa leliqiniso. Ayangixaka lamakholwa ahlulwa yi-Old Testament. Amen. Yazi khona labazalwane abahlulwa yi-Old Testament abayazi baze bayiyeka ngoba bayizwa bayazi futhi ukuthi kwi-Old Testament iyezolungisa umzwalana abe perfect. Amen. Kunjalo. I-New Testament iyaku-eda but i-Old Testament iyakuprepare. Ipreparela for all New Testament. Hallelujah. I-Old eprepare wena ipreparela New Testament. Amen. Ukuthi ungena kwelisha manje. Ngena kwelisha usuperfect manje. Hallelujah. Hey, glory to God. Oh, wow. Khona ama chapter ngeke bawafushumayela abafundisi banamhlanje. Yes. We Old Testament ngeke bawashumayela. Abawazi abanamoya ngisho ngcwele. Old Testament ushumayela ngomoya ongcwele. Amen. Nokugcwala umoya ongcwele. Wayengekho ku Old Testament, wayefika nge only sometimes. Yes. Ufika ingilosi kunyo ku Old Testament. But manje mawumfunda umfundiswa umoya ongcwele i Old Testament. Akutshela ukuthi be holy. Because I'm holy. Manje ungaqala ungafika ezulwini ufuna ungayeka ukufunda i Old Testament wena. Hey. Hey. Isebenzisa emalini. Ngizosuka ngisuke ngingena kumthetho. Yazi umthetho ngizosuke ngingena nje kancane khona. Manje ngishaya isikhathi. Hallelujah. Ukuthi sifundise ukuthi lo mthetho okhulunywa ngayo kwakuyimuphi. Amen. And imuphi uNkulunkulu angazange ufune. Hallelujah. Hey asiyeke. Awungene la funda la. Chapter 15. Verse 1. What yes, funda verse 1. Akisho Umvini sikhuluma ngayo. namagatsha. Ini lana? Umvini namagatsha. Umvini nani? Namagatsha. Ungayihlukanisa lezi zinto eziwu-two? No. Fanele kuhlukane umvini ukuthi kunomvini kuthiwa kunogatsha. Ah. Umvini amagatsha asemvinini. Amen. Oh hallelujah. Amen. Oh amen. Amen. Hallelujah. Awufundela. Mina ngingumvini owona wona. Kodwa lo Hezekiah 44 manje. Ungathi ngaye ungena ngidumthule kakhulu lapha kwezi. Hey. Yeah. Mina ngumvini onjani? Owona wona. Funda iBhayibheli. Ubaba ungumlimi. Ilethi number 2. Yilelo nalelo gatsha elimi elingatheli izithelo. Khona amagatsha asemvinini angatheli ithelo emvinini. Amen. Hey. Hawu asemvinini kodwa wathela ithelo. Izithelo. Kodwa asemvinini ngamagatsha nawo. Asemvinini kodwa wathela ithelo. Yes. Inkinga yini? Okhohliwe. Utheni kanti wezikezi? Nyama. Ayisokiwe inhliziyo la. Amagatsha phela Yes. asemvinini. Inkinga wasokiwe enhliziyweni. Amen. Yo. Ah, Jesus. Yo. Ngiyezwa ngabanye ivangeli. Yeah. Livele libe lisha. Yes. Kube ngathi awukazi ufunda. Amen. Amen. Umvini namagatsha wezandla. Mina ngingumvini owona wona ubaba ungumlimi number 2. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo. Into eyenza igatsha lingatheli ithelo. Ukuthi inhliziyo isokiwe nenyama isokiwe. Yebo lona yigatsha kodwa inkinga alisokwanga. Into eyenza ningasoki angeke nikwazi ukufana nomvini ningasokiwe. Mina ngumvini oyiwona wona. Yilona lelo gatsha elikimi elingatheli ithelo. Lezwani funda. Lezwani leli gatsha. Uyalisusa yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Fanele ube igatsha elihlungwayo. Amagatsha umsebenzi wawo fanele ahlungwe. Liyahlunga igatsha ukuze lithele. Angeke lithele lingahlungwanga. Eyi. Khona lahlwayo, khona hlungwayo la. Awu amen. Angisho la lahlwayo ilana angene nje. Haleluya. Awasokiwe. Hawu amen. Awufunde bamtshela isiqede la. Number 3. Nina senihlanzekile ngezwi elikhulu. Nenzani nina? Izwi fanele lihlanze. Izwi fanele lihlanze ukuze ube yilento izwi elifuna ube yilo. Ube igatshe kuyilona lona. Elifana nomvini. Amen. Ungaba igatsha elingafani nomvini. Lizothela iy'thelo ezinjani leli gatsha? Lizoveza iy'thelo zasendle. Haleluya. Uma lingahlungi igatsha lithela iy'thelo zasendle. Kodwa lithi semvinini na. Manje manje semvinini futhi izokhishwa phela. Alikwazi uzothela iy'thelo zasendle la. Endaweni engcwele. Endlini engcwele. Hoy endlini engcwele bazalwane. Selithengisa ama products la. Selithengisa ama oil la. Selithengisa idika la. Alikwazi. Endlini engcwele. Hallelujah. Endlini engcwele. Ilelo naleyo gatsha elingatheli ithelo lenziwani? Awuphinde emzweni lapho. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli Likuphi legatsha likuye? Kodwa litheli ithelo. Haleluya. Uthi uyalisusa likuye engatheli ithelo. Jesus. Bengumfundisi othandwa ngabantu ongathandwa uNkulunkulu. Igatsha musilele lingatheli ithelo. Thela ithelo zasendle. Thatha ama fish oil ilwaletha la. Apha ama products asiwabekeni nathi la. Siwakubonise la. Hey, dika ibhala ukuthi mota zikho. Awuyiprintise mswana idika ibhala ukuthi mota ziyofakwa lapha emotweni. Siyabaleka. Hey, mswana hamba ubhala la. Ubhala ukuthi mota nasi stick. Siyabaleka siyakhiya. La makhandlela abhaliwe igama abhala umotha. Losala wedwa. Bayakhona mos. Awulingathi nizobaleka bazokhona mos la. Bazele nama oil. Bazokuzayi baningi futhi. Sogcwele isikolo. Yebo. Hayi man, asikho isitifiketi ngasesibhaliwe la. Oh, manje ngiyakhipha kuphuma ucilongo. Yilaba benkolo yakudala. Abenkolo yobheki basaphethe ucilongo. Laba besimanje manje basaphatha abacilongo baphatha itika. Amen. But old fashion. Haleluya. Yilolo lolo gatsha lingatheli ithelo. Jesus. Manje lingasatheli ithelo ubona ngeyidikha ebandleni. Oh, ithela isekho likaKristu. Sekusele iy'thelo zasendle. Awu. Thelo zasezweni. Ezasendlini engcwele ayisekho. Hey baba. Khona iy'thelo zasendlini engcwele. Amen. Hey. Manje sebegqoka namanye amajakhethi manje. Hayi khona amajakhethi abadurayo uyawubona ukuthi ayadura la majakhethi. Anamakinobho wonke la. Uyabona ukuthi ya. Sebegqoka amanye amajakhethi manje. Uyabona ukuthi special. Amen. Ha la majakhethi wabo. Hayi bagqoka manje kungadlali wena. Ah, usho kulesikhathi esikuso. Awufunde emthweni la, qede la. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo. Elikuphi elikuye elingatheli ithelo? Alisusa. Uyalisusa uJesu. Lisale selishumayela ngeknowledge yaseBible school. Shumayela ngeknowledge yakhe. Awumoya ngcwele akasekho. Akasamcontroli. Oh Jesus. Ngifuna ukucontrola umoya ngcwele ngize ngiyofika ekhaya ezulwini. Amen. Yeah. Sekunama handkerchief wabo. Special abhalwa amagama abo. Yes. Oh. Yes. Bangcolisa indlu engcwele. Jesus. Sengathi ivangeli kanti akusilo. Ivangeli lamanga lokudukisa umhlaba. As long as ngisese la, I will preach the true gospel of Jesus Christ. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. As long ngisese la kulo mhlaba. Yes. Amen. uSathane mayethi ufuna ukudepopulate igama likaJesu emhlabeni. I'm here to populate the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Lana ngifunda Jesus. Yeah. Uthi ufuna ukucima igama likaNkulunkulu uletha labantu bama-products ngoba efuna ukucima igama likaNkulunkulu emhlabeni. Hey. Ngize la ukuzoveza igama likaJesu Hallelujah. ukuthi yilo lodwa Amen. elinikeziwe abantwini okumele basindiswe ngalo baze bayofika ezulwini. Oh, sincede Baba. Oh, yini Baba. Hallelujah. Amen. Qedelela msweni lelo verse. Ngaphezu kwamagama. Yeah. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Cela sithandazeni bamsweni. Baba egameni kaJesu. uNkulunkulu lakho Siyabonga ke Baba ukuthi usinikile lo mlayezo. Awuveli kithi uvela kuwe. Umlayezo we-end time. Ukuthi sikhulume izwi lakho no fear no favor. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele kufanele. Amen. Amen. How great thou art. Oh,